sanibonani kuphi nakuphi la nibukele khona ke ibonani streaming sila ezicawini la okunemgidi khona yentombi zaleli bandla Wamakhosazane phela la eduze kwami ngiyakutshela mbukelo omuhle lapho ngasekhaya ngino auntie la auntie asikubingelele sikwamukele la kuyibonani streaming ngicela uauntie ayichaze ukuthi uauntie umabani wakuphi asinike wena auntie 2. Oh sanibonani siyanibingelela. Lo nibingelelayo Mantuli wasethempelini Imvunulo kwaZulu eMandeni. Njengoba sila sisemkhosini wethu omkhulu kaJuly. Umkhosi esinawo nenkosi yethu uNyasi. Lo mkhosi lokho esiqale ngoLwesibili. Siyolanda intingo. Njengomkhosi walapha ekhaya ebuhleni siyahamba siyolanda intingo sizise phambi kwenkosi uNyasi. Bese siphuma nemgidi okungeyona imvunulo yesiZulu njengoba nisibona sihlobile nje. La njengoba sila nje singabaphathi sibaningi njengoba ningibona nje. Simelene nokufundisa izingane ukuthi intombi fanele izigcine kanjani ukuze ibe intombi epheleleyo, ibe intombi efaneleyo ukuba kulomkhosi. Namhlanje ke sivunule imvunulo yethu yengubo. Eyesine lengvunulo esivunule namhlanje. Siyajabula kakhulu masila sinokuthokoza okukhulu ngoba sisentweni yethu esithandayo esingaphoqiwe umuntu. Size entweni yethu esithandayo yenkosi yethu. Ayi asivale usuvele wafika nala ebengithi ngizobuza khona ngithi umgidi wesingaki lo enihlangane ngawo namhlanje usushilo wathi umgidi wesine sekusele umgidi emngaki auntie ukuthi niphume kule mvunulo enayinike obhombela bese ningena kule mvunulo kade nigida ngayo izolo. Sekusele umgidi owodwa. Wesikete esimnyama neshirt ebizwa ngokuthi insephe. Sekusele leyo mvunulo ukuthi sivale lemvunulo bese siyothola isibusiso phambi kwenkosi sale mvunulo bese siyaqhubeka ke nomhlangano wonke kaJuly. Auntie asithokoze sibonge nangelinye ilanga masicela Mphemba ukuthi uzokhuluma nathi njengebonani streaming ngoba lezi indaba njengoba nikhona kuleli bandla niba ngaka siyafuna ukuthi siyithole ukuze nabakhulayo bebone ukuthi akudlalwa la ekhaya uma bebona auntie abangaka bayabaphathi. Asibonge sithokoze auntie Mphemba ukusinika leli thuba osinikele lona sibonani streaming. Hayi ngibonga kakhulu leli thuba leli engilitholile ukuthi ngibela ngichaze ngokuza kwethu la ebuhleni bamanazaretha ukuthi size ngani. Size phambi kwenkosi enkulu yamanazaretha uNyazi lwezulu. Sizolanda izibusiso enkulu esizogoduka nazo siye emakhaya. Asithokoze mbukelo omuhle webonani streaming umzwile ke uauntie egeqa amagula kuningi ebesingakufunda kuauntie asicobelele khona nawe lapha ngasekhaya usizakale. Mina noauntie asiyibambe lapho eyethu namhlanje kodwa ke soqhubeka sikutholele ezinye izintombi zakuleli bandla njengoba namhlanje zivunulwe imvunulo yayo yesine njengoba sechazile uauntie ukuthi kuseleke umgidi wabo owodwa ngicabanga ukuthi bazogigiza ngoLwesithathu. Mina nawe ungasuki kuyibonani streaming okwamanje asiyibambe lapho kodwa sobe sibuye. Sisekhona mbukelo omuhle webonani streaming la egcawini zamakhosazana ebuhleni phela uyakhumbula ukuthi namhlanje basina umgidi wabo hayi wabantu bonke owabo uyazi ukuthi basaqhubeka nemkhosi yabo uJehova owabanika yona njengoba kuJuly nje la eceleni kwami ngiphahlwe amakhosazane aleli bandla. Ngizoqala ngapha esandleni sami sokunxele ngibuza ukuthi ngikhuluma nobani wakuphi ophuma kuliphi ithempele njengoba namhlanje evunule lemvunulo kuye isho ukuthini. Asikubingelele sikwamukele la kuyibona
kuyibonani streaming Nkosazane. Yebo ngiyanibingelela nonke emakhaya. Igama lami uNkosi Ngiphilo Wamsomi. Ngiqhamuka eShowe ngaphansi kwethempeli eSangweni Temple. Umkhokheli kaMathenja nomshumayeli uQwabe. Namhlanje sivunulwa imvunulo ES4 ibizwa ukuthi iScotch le uShembe asipha yona. Ngijabule kakhulu kuba khona kulo July ukuthi ngikwazi nje ukuhlala kusukela eqaleni kuze kube manje futhi ngibe nginesifiso sokuthi ngize nguphethe. Ngiyabonga. Nomdayi siyathokoza kakhulu. Ake sibuye size la kuMajiyane. Majiyane siyazi ukuthi ontanga yenu la ngaphandle ukube uNkulunkulu omhle wakithi owunyazi lwezulu akafikanga la emhlabeni. Abanye bazezela izinto zabo. Yini le wena ekunika ugqozu yaqhuquzela ukuthi uma uyintombi yaleli bandla kufanele noma eminye imigidi mhlawumbe uthola awuna imvunulo kodwa eminye ingakuphuthi uyigidi. Yini le gqugquzelayo ukuthi nawe ungasali uma kuthiwa akuvunulwe kuziwe ensimini kuzolinywa? Sanibonani, igama lami ngofisani ngwajiyane. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu ngigcinile ngaze kwashaya lesikhathi inyamihlangene nomphefumulo. Namhlanje kuusuku lethu esalphoshe Shembe Wamakhosazane ukuthi sisozogida lemgidi. Namhlanje sigida umgidi wes4. Ngiyabonga kakhulu nami ukuthi ngimenyiwe. Ngibonga nje uthando uShembe asithanda ngalo. Mina ngiqhamuka eShowe phansi kaMshumayeli uNgema umkhokheli uMamkhize uAnto ngiphethe uAnto Dangazela. Sayibongela kakhulu nathi singamakhosazane ukuthi sikwazile ukuthi siphumelele kusukela mhla ka3 sibhizi kuze kube namhlanje. Siyabonga nje sicela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule kuze kube ukuthi umhlangano uyavalwa sisayimele lento yethu enhle kangaka esayiphoshe. Siyabonga kakhulu singamakhosazane. Asithokoze mbukelo omuhle bonani streaming uyizwile ke intombi zale lebandla nazo zibonga ukuthi zikhuluma ngazwilinyo lokubonga ukuthi sibonga uNkulunkulu wazo onyazi lwezulu njengoba zizinhle ihlobile ngemvunulo yazo. Uzobona ukuthi uma zithi isuka lamhla ka3 zilokhu zisesigcaweni lokhu uzabuya entande abathakathi zibhizi. Mbukelo omuhle bonani streaming asithokoze amakhosazane ukuba nani la kuyibonani streaming isikhathi seni ensiphe sona asibonga. Siyabonga kakhulu Nkosi Nibusisi. Siyabonga Nkosi Nibusisi. Uwenze njalo ke futhi ungasuki la esikhona esigcaweni kuyibonani streaming sizokulethela okuhle kodwa ngazo zonke izinsuku sisekhona mbukelo omuhle bonani streaming la eduze kwami nginoMasikhakhane wale ehluhluwe la aqhamuka khona kwaZulu. Masikhakhane awusichazele nje umuzwa wakho kwanamhlanje njengoba usemgidini. Ngicabanga ukuthi imvunulo lesine le nikhona la lokhu yaqala emgidini. Injabulo injani uzizwe njani? Sanibonani, ngizizwe ngijabule kakhulu. Suku olukhulu namhlanje sivunula imvunulo ebizwa ngokuthiwa iSkoshi mhla ka14 zomsombuluko. Umgidi wamakhosazane kuphela siyajabula kakhulu. Ngizizwa ngibalekile nami ukuthi uNkulunkulu angimeme ngizohlanganyela kanye nabantwana bakhe amakhosazane emgidi omkhulu kangaka namhlanje weSkoshi. Ngicabanga ukuthi kusasa nobenisina lo wabantu bonke ngabe lokho uma kuthiwa ngiyakubuza kulezi imvunulo uShembe ehlana zezulwini wanika zona yipi le othi mangabe usuvunule ngayo bese uthi ayile ngiyazizwa impela ukuthi nguMasikhakhane noma nguMaskhay? Siyami igwababa. Asithokoze Masikhakhane isikhathi sakho siphezulu. Siyabonga kakhulu. Ayizona mbukelo omuhle kade sikhuluma ke nenye inkosazane yalehluhluwe uMasikhakhane naye ichaza kabanzi ngokuba khona nokubaluleka nje kwemvunulo yabo namhlanje kuusuku lwesine beyivunula lemvunulo kusasa ke siyazi sonke ukuthi ke bawubegida yomgidi yabantu bonke kusasa. Ahlala nami ngihlale nawe la kuyibonani streaming.